Bazalwane, ngiyanibingelela egameni likaJesu. Ntambama. Kusahleliwe ngicatha usuku lesi-4 namhlanje sihleli sinikezwe ithuba lokuzinza, sinikezwe ithuba lokuhlala siqinisane, lokuhlala sixoxe indaba ezinhle, lokuhlala nemindeni yethu, lokuhlala nabantwana bethu, lokuhlala ke sithole sizifune lokubuyisana kanye nathi ngoba uma izinto zinormal siba busy and asiye saqonda ukuthi bekubalekile ukuthi empilweni zethu sisenze isikhathi sayo yonke into ngoba sinawo amandla okwenza lokho futhi siphiwe ikakhulukazi mangabe singabantu besifazane. The power is within us ukuthi sikwazi ukumultitask. In fact, to manage our time into esiphiwe leyo sanikezwe yona, but manje ngenxa yebhizi, ngenxa ukuthi sifuna ukuphila kwenyama, sijabulisa inyama, sigqoke kahle, abanye abantu bahlale kahle, kuye kube bese kuyashoda noma sikwenza kodwa bese kuyashoda ukuthi ke sijabulise umphefumulo, silwele ukuthi umphefumulo wethu ube nokuthula, sihlale kahle, siba abantu aba-right kule nyama esihleli kuyona. Now kuye kuthanda ukuthi bese kungabe kusabalance kahle uma ngabe sesifuna ukuthi silungiselele okwenyama kuphela kodwa okomphefumulo singakunyakazi sikona, singakuzami ngawo wonke amandla ethu. Now isikhathi esibekiwe sanikezwa thina lesi, ngifisa ukuthi ngikukhuthazeke mntakababa ukuthi asingabe sayiquestiona le eyenzekile, asingabe futhi sisalwa silwe nabakushilo lokho, asingabe sisalwa, singabe safuna ukuthi ubani wenzile size simtshela ukuthi siyamzonda, size sikhuluma amazwi angemahle. Ake siyeke manje nje uku-arguisha ukuthi silokhu sifuna ukuthi siveze ukuthi ubani omumbi ubani right kulesi sikhathi samanje, ngoba asisekho isikhathi sokwenza leyo nto. But lesi bekuyisikhathi se-introspection, bekuyisikhathi sokuthi ake si-reverse, sibheke ukuthi konje size sihlaliswa kanjena ezindlini kungani, wena-ke waziyo ukuthi ekhaya lakho bekwenze kanjani, emsebenzini wakho kwenze kanjani, nakuyo yonke nje abantu abaseduzane nawe kuphileka kanjani. So uma uzozinika isikhathi uqonde lokho, then uzokwazi ukumuva uye forward. Ngeke ufile futhi lo 21 days njengesikhathi engazi ukuthi isikhathi esibekela ukuthi sizocindezela wena or sizolwisana nawe. Even wena ke njengoba umzalwane uyaqonda futhi ngoba kuye kuthi maqala unyaka abazalwane baye ku 21 days we fast. So kusho ukuthi u21 days nje kuwena njengomzalwane usymbolically and awukwazi ukuquestion ezinye izinto. Mhlawumbe fanele uunderstand ukuthi kungani ufike wena uqale ngokwebandla ebese kuvele kuthiwa i-country yonke 21 days ayihlale phansi, awuyibheke leyo nto ukuthi ayisho lutho yini kuthina ezabazalwane, sesahlukana kangaka, sesajajana kangaka, sesabona abanye bekholwa kangcono kunabanye, sesabona ukuthi amasonto ethu angcono kunamanye. Akusona yini isikhathi la bese kufanele sizibheke ukuthi egcineni kwako konke khona la sithi noma ngabe singahlukana noma singafuna ukuhlukana kangakanani kodwa ngoba singabantwana, my God, sonke sidaliwe sidalwa, konke kufanele kube khona la sibuya khona ebese siyahlangana, ebese sikhuluma ngazwi linye. I feel ukuthi ileso sikhathi manje la kufanele sikhulume ngazwi linye, sithi beyond any affiliation we are human beings, ukuthi ngikhethe ihlobo luni le religion, ukuthi ngikhethe ukuba yini, ukuthi ngikhethe ukuba kuphi, nokuthi ngikhethe ukuthi ngishadele kabani. That is beyond that affiliation. Egcineni kwako konke singabantu and siyabantu laba bafanele balalele umyalelo omkhulu othi thanda makhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Kusho into yokuqala ithi zithande wena, ebese uthanda makhelwane wakho njengoba uzithanda wena, ebese kuphinde kuya-edwa, my God, kuthiwa thanda uNkulunkulu ngakho konke onako nangayo yonke into onayo. Manje ngifisa ukuthi namhlanje ngizokuvuselela, ngizokukhumbuza leyo nto yokuthi kahle kahle thina singabantu ngaphambi kwayo yonke into ekhona. Why ngisho kanje? Yindaba kuvuke kanje namhlanje ngoba kuvele kwafika le ndaba uma sekuyisikhathi
sika Jesu esezobethelwa, sika Jesu abakade bemzingela seningazi ukuthi izinto zabo ziyabalungela, ngoba kuye kuhambe isitha bese mhlambe uma sesibonakala engathi kuyalunga kwaso, wena bese uba nenhliziyo eshona phansi ngoba ucabanga ukuthi wena ulahliwe, kanti cha awulahliwe. Nasi isitha esiyisifo njengoba sifikile asizange saqala salahlwa, kodwa kukhona izinto ekufanele ifezekiswe, kunezinto ekufanele zibuye sizazi ukuthi zikhonelani empilweni zethu, sazi ukuthi uma kwenzeka kanje yindaba kwenzeka kanje, singabile inhlobo yabantu ekhulunywa ngabe eBhayibhelini ekuthiwa bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Uma sihlala sizondla ngolwazi sizakuphila ingunaphakade sizokubhubha. Nawo ngifisa ukuthi siye ngala eBhayibhelini le ndaba lema ngabe uJesu esezobethela, uJesu sebemfuna sekusondele nje insuku. Kukhona isikhathi ngifuna siye lapha yana ngokuLuka 22 bese sibheka lapha ya u39 kuya ku46 eGetsemane. Kunendaba ke yendawo ekuthiwa eGetsemane. Kunezinto eziningi ke nje ngeGetsemane but angikho kuzona namhlanje, kodwa ngikule yokuthi kuthiwa wayesephuma emva kuba exoxa nabo, baziningi izinto ayixoxa nabo. Uma ngabe uqala ku22 kwakhulunywa ngewundlu lephasika, umvuzo wokukhaphela uJesu, ukumiswa kwesidlo esincele, uSimoni kaPetru uyaxwayiswa. So sesifika sesizongena thina la eGetsemane. Ungayihlehlela ke uyifundele wena yonke le ndawo ukuthi kuze kufika kule moment eyenzeka la njengamanje bekade kuqalwephi, bekade etheni uJesu, bekade kwenzakalani. Ngicela ukuyishiyela kuwena leyo ebese uyifunda, ngoba manje engifisa ukuthi ngikudlulise kona, engifisa ukuqinisa kona yilokho ukuthi kunama moments ezumzalwane akufikelayo njengomntwana kaNkuluNkulu, njengendodana nendodakazi kaNkuluNkulu. Kunama moments afikayo empilweni. Now umbuzo wami uthi uma usufikelela uma moments angemnandi ubheka ngakuphi? Imuphi umkhuba oyijwayeze wona wena ukuthi uma ususenkingeni uyayuhambe wenze kanje? Uma ngabe ubungenayo leyo nto, bekuthi mangabe usuqala sekuba senenkinga ebese uqala uyacomplain, ebese uqala uyabalisa, ebese uqala uyazonda, ebese uqala ubheka ukuthi ubani owenze lento so that uzomphindisela, ebese uyaqala uyabheka ukuthi konje ucwaninge ukuthwani ubeke kahle umkhuleko wakho ukuze uzwakala ukuthi unenzondo phakathi, uya revenge phakathi, uqala uhlele manje ukuthi uzothini mangabe ukhuleka ukuze lento yenzeke. Bazalwane, ngifisa ukuthi namhlanje ake sihlise imimoya, sehlise amaphaphu ethu. Lalela, ake sibhekeni indlela uJesu ayenza ngayo uma ngabe bhekene nesimo esingesihle. Ngifuna ukukukhumbuza ukuthi mhla uJesu ezoqala iminisho, ezoqala tshela abantu ngobaba, ezotshela abantu ngoNkulunkulu, kwabanzima, kuzange kwaze kwabalula. Iyona nto le babengamfuneli yona, ngoba wayezofika ezoshintsha, ezovula abantu izingqondo, ezobuyisela abantu kuNkulunkulu. Kodwa laba babenga understand indaba kaNkulunkulu, babengamfuna, bamfunanga kwaze kwaba segcineni baze bafuna ukumbethela. Abanye babecabanga ukuthi uzojikela umbuso, abazange ba-understand ukuthi kahle bekufanele bamlalele ukuze bakwazi ukuthi balide ngendlela efanelekile. Now nakhona la sekufika lesi sikhathi uJesu uthe empilweni yakhe uma ngabe ezoyiqala lento walingwa naye. Kodwa ngiyayithanda indlela aphendula ngayo uma ngabe uSathane emisa endaweni ephakeme, uma ngabe ethi akashintshe amatsha wenza isinkwa, uma ngabe emnikeza bonke ubukhazikhazi ethi mawungavuma mina ngingenza lokho. Ngiyayithanda indlela aphendula ngayo. Ngiyafisa ukuthi sidlulele kokunye futhi uJesu sephinde wafeyisana nokufa phambi kwakhe, sefeyisane nesikhathi sekuwumzuzu wokuthi kwenzeke lento ekufanelekile yenzeke. Siye sithi masihlabela sithi kwahlala phansi kwahlelwa ngempilo yomuntu. Namanje futhi sikulesi simo kwakuhleliwe, kwakwazeka ukuthi ngalo 21 days thina sobe sihleli kanje. Now into ngibisithi mase uhleli kanje wenzani, uphephela ngakuphi, uya ngakuphi? Lalela kuJesu ukuthi wenze njani sefacene nokufa, njengoba nathi sibhekene nokufa eSouth Africa, sibhekene nokufa emhlabeni wonke jikelele. Uthi ngifuna uyibambe le kaJesu, ngoba uma ngabe sithi thina uyindlela neqiniso, then it means thina
thina asimbheke ukuhamba kwakhe, asibheke ukukhuluma kwakhe, ebese siyakubuyisa thina, ebese siyakwenza, sikwenze ngokukholwa, ngoba konke ayikhuluma naye kwenza ingoba wayekholwa ukuthi impela ukhona ongakuye and umbheke njalo. Now ithi into la wayesephuma-ke waya entabeni yeminqumbo njengomkhuba wakhe. Ngifuna sibambele ligaba lokuthi njengomkhuba wakhe. Now ithi into uma sizokopisha uJesu kusho ukuthi uJesu benomkhuba wokuthi njalo ahamba entabeni, nama scriptures ayasho futhi ukuthi bethi mangabe seqedile ekade sebenza ngabantu noma kade ekhuluma nabafundi bakho, but ubeyahambe aye entabeni ukuyokhuluma noBaba, ekuyokhuluma abe ne conversation yedwa ngoba usesukile esixukwini, but beba nomzuzu wokuthi ay remove from isixuku abese eyakohlala yedwa. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe nalesi sikhathi lesikhathi la si remove wakhona thina esixukwini ukuthi ake sibe sodwa emakhaya, ebese siba nale moment yokuthi sikhulume noNkulunkulu. Yebo mhlawumbe ngenze ukuthi basakhona bomndeni, kodwa kusho noma bekhona i-moment yenu nomndeni, ebese kuphinde kufanele uphinde uyiremove wena, ebese uyobhekana noNkulunkulu yena yedwa, ubuze izinto ukuthi zenzeka kanjani, ufisa kwenzekeni, ukhulume naye. Uzoyizwa-ke indaba uma uzokwenza ngale ndlela uJesu enza ngayo, ukuthi uzoyithola i-relief namhlanje, uzothola ukuthi uhambe ngesibindi, uzothola futhi ukuthi uhambe ngokukholwa. Sefikile-ke endaweni lapho yeminqumbo bamlandela abafundi bakhe. Uma sefika khona kuthiwa wahamba into engangebangana njengokuphosa itshe, wasethi kubona, khulekani ukuba ningangeni ekulingweni. Lalela-ke kusho ukuthi nawe uma usuziremove from ifamily, usufuna ukuyoba wedwa ne-conversation noNkulunkulu, shiya phela umyalelo, yenza njengoba uJesu ayenza kubafundi bakhe ukuthi hlalani nikhuleke, ngoba ayikho enye into engakwazi ukuthi siqinise sihambise endleleni ngaphandle sihlale sibe ne-conversation noNkulunkulu, sibe sodwa noNkulunkulu. So abe encourage njalo ukuthi ababe nokuxhumana, ngoba uma uxhumene noNkulunkulu kuncane ukuthi kwenzeke izinto eziphambukile endleleni. Uma-ke esekhuluma esehambe yedwa, uyayisho into eyinhlungu yakhe. Lalela, ayikho imfihlo emfihlweni. Mhlawumbe ungaziqinisa phambi kwabazalwane, ungaziqinisa phambi komndeni wakho, ungaziqinisa phambi kwabafundi bakho, ungaziqinisa nanoma ikuphi la uqinisa khona, kodwa uma ngamasterisha into eyodwa yokuthi ayikho imfihlo emfihlweni, kuNkulunkulu uyazendlala, uyisho into uthi Nkosi, naloko ebengishumayela ngako ngiyehluleka ukwenza. Nkosi, ngisahluleka ukuthi ngidlulise lento ekanjena, ngisahluleka ukuthi ngixole, ngisahluleka ukuthi ngingakhulumi kahle, ngisahluleka ukontrola le anger yami, ngisahluleka ukuba nenhliziyo encane, ngisahluleka ukuba nomona. Ayikho imfihlo emfihlweni. Inhlungu yakhe uJesu wayazi ukuthi uyiveza kuNkulunkulu. So nawe, this is another step that you can take kulesi simo esikusona. Hamba uvule inhliziyo yakho, ukhulume noNkulunkulu, because izinto zingashintsha ngawe, zishintshe ekhaya lakho ngawe, zishintshe emsebenzini ngawe. Uyayazi into ekuphethe, but ibidinga wena uziremove uye entabeni yakho yeminqumo nawe, ebese uthatha isikhathi umtshele uNkulunkulu. Uthi uJesu mefika lapha, Nkosi, dlulisa lesi sitsho. Uthi Baba, futhi ake ngibeke njengoba eshilo, Baba, uma uthanda, my God, uma uthanda, susa lesitsha kimi. Uthi nokho-ke mangenziwa intando yami, but-ke akwenziwe intando yakho. Ukhuluma noBaba wakhe ngoba uyayazi ukuthi uzoyicela, akazi ukuyiphoqa ngoba uyazi ukuthi yena uyahola, uyazi ukuthi ugadiwe ngayikhathi zonke. Kuthiwa-ke ngaleso sikhathi ekhuluma noNkulunkulu kwathi kwehla ingelosi, wabona livela ezulwini isimqinisa. Ufuna ubambeke leyo nto ukuthi uma uba ne-moment noNkulunkulu uyakwazi ukuqiniswa, uyakwazi ukuqina futhi ume isibindi. Esesukumileke ekukhulekeni wahamba futhi nakhona wabona abafundi bakhe sebelele ngokudabuka, because basebazi ukuthi moment sisondelene kade iqalile ikhuluma lento baprepare. Wathi lalelani, vukani nikhuleke ukuze ningangeni ekulingweni. Ngifuna ukusho njalo nani namanje ukuthi kunezinto kufanele siyikopishe manje, kufanele sibuyise konke uJesu akufundisile, sikufanele mase sibuyise konke okwalo esimlandelayo nesimkhonzana esimdumisa ngayikhathi zonke, sithi ena uyindlela neqiniso, uthi akekho oya kuBaba ngaphandle kwakhe. Now it's time that we fully understand ukuthi senza kanjani ukufinyelela kuBaba. Ukwenza ukufinyelela kuBaba fanele uqale ubheke wenze njani bese uyenza nawe. Namhlanje ngizothi vukani
nikhuleke ukuze ningangeni ekulingweni. Ukulingwa-ke kuningi-ke namanje abantu abakhuleki kodwa they are fighting uhulumeni. Namanje abantu abakhuleki, they are fighting the system, they are fighting konke ekuthiwa kwenziwe. Nawe sizosizakala kanjani uma ngabe everything wena ebekwa phambi kwakho notshelwa yona ungayilaleli, ungazange ungayiniki nethuba, kodwa you are fighting the system. How are you going to be assisted? How are you going to assist yourself? How are you going to be healed? Ibukeke lento ngalolu luhlu lokuthi namanje njengoba kufike lesi simo bekuthiwa asizothe, sesungcolise kakhulu umhlaba, sesone kakhulu izinto ekwakuthiwa siyigade, sangayigada, sayimisuse. Now it's time that we focus on ukuthi lezi zinto esingayisebenzisanga ngendlela, esingazenzanga ngendlela, ebese sizenza ngendlela njengamanje. But the only way to do that is to study uJesu ukuthi wenze njani, and then take lezi zinto uJesu azenzile nama-teachings akhe siwabeke, siwapractice. Akusizi ukuthi sikhulume kakhulu sithi uJesu inkosi nomsindisi, akusizi futhi ukuthi simemeze kakhulu ukuthi akekho uyakubaba ngaphandle kwakhe, kodwa sibe singayenzi intando yakhe, ngoba naye uyasho ukuthi akubona bonke abayothi inkosi abayobona umbuso wezulu, kodwa ilaba benza intando kaNkulunkulu. Ngizosho njalo nami namanje, ake siyeni ukwebhana manje, ake senze intando kaNkulunkulu. Siyenza kanjani? Asibukele kuJesu uma ngabe sekufika isimo esinzima empilweni yakhe wenze njani. Namanje isimo esinzima sifikile kuthina emhlabeni, safika empilweni yakho wenze njani, usobhekene naso. Hlala ukhuleke, ingelosi izokwehla, izokuqinisa. uNkulunkulu ukhona, unawe ngekhathi zonke, udinga inhliziyo yakho. Ungabe uthi noma ngabe kuthiwa usunika ithuba ke manje lokuthi uhlale uphinde futhi ukhohlise lo wadala wena, ngoba ubona ekujuleni kwenhliziyo yakho, ubona konke okwenzayo. Ngithi ke uNkulunkulu akabusise ukufunda kwezwi lakhe namhlanje. Uhlale kuye, naye uzokuhlala kuwe ngekhathi sonke. Ngikhulekela konke ongalungile ukuthi kulunge. Ngikhulekela ukuthi inhliziyo zethu mayithambe kulolu suku namhlanje. Ngikhulekela ukuthi inhliziyo zethu ake ziguquke, ake sibheke bese siyenza, sehlisa ukukhuluma, sehlisa ukushumayela okungenazo izenzo, ukuthi uyikholwa elikhwela isibani bese lilibeka ngaphansi. Akusizi umuntu lokho. Ukholwa olingenazithelo akusizi umuntu. So kusho ukuthi konke ngikukhulumayo akubonakale phela, ngoba mangikhuluma kuyenzeka, ngezwi kuyenzeka. So mangabe ngitshala ngihlanyela akubonakale phela izithombo ziqhuma, ukuze uNkulunkulu adunyiswe, akhazimuliswe ngekhathi sonke, because that's the only thing esizele kulomhlaba. And iwesi mangabe ungumholi, unabantu abalindele ukuthi badle kuwena. So siza-ke wena-ke uNkulunkulu ukuthi abonakaliswe ngawe. Actions speak louder than words. Bless your heart.